Praise the Lord. Sanibonani enkonzweni egameni lika Jesu. Amen. Siyabonga mama umfundisi kakhulu alibonga igama lika Jesu. Amen. Ngiyacela abazalwane ngenxa yokuthi ngibusisekile sengishunyezwe kaThulu kawu2 lobusuku. La ngiphuma khona ka Bishop SP bekushumela ubaby wami. Kushumela unkosikazi. Angishumeza unkosikazi ngarounda ngekhanda ngasho ngathi. Sanibonani bazalwane. Uyabona ucasukile nje uzophuma usuhleka la wena. Uyabona. Wangishumeza unkosikazi wami sokhaya ngavele ngabona ukuthi yazini umnandi la Jesu. So manje ngiyafika la nangomunye uyashumela ushaye ngeingisho ngezilimi lokho ngimqhebethe thatha la thatha la thatha la. Amen. Hallelujah. Ngiyacela ukuhlonipha kakhulu onyawonhle bonke egameni lika Jesu Kristu. Ngiyacela futhi bazalwane ukuhlonipha kakhulu phakathi kwethu ngibona umama umfundisi uNyathikazi. Ngiyajabula kakhulu ndlunkulu egameni lika Jesu. Amen. Ama worshipers onke bafowethu nihlabelela kahle ama ushers abasidlalelayo sanibekele egameni lika Jesu. Amen. Khona basibukayo sababengela kwelihle igama lika Kristu. Amen. Ingelosi yami ke ihamba nonkri ayihambe nama-chord nama-minor ngenzela ukuthi ungaboni mase ngikubuka ngehlelibi ihamba nonkri. Amen. But before bazalwane sibe excited siyabonga izwi kaNkulunkulu aselilethe phakathi kwethu alibonge igama lika Jesu. Ngihamba nabazalwane abasuka eThekwini makusekuseni kahle uyazi uhost bengimtshela ngathi ngeEastern Cape sinomncwabo le Qumbu. So funeka masiphuma la ngiphinde mina ngingalali ngiphinde ngiyongcwaba le Eastern Cape kuQumbu alibonga igama lika Jesu. So uyabona utala tiyala sangakanani alibonga igama lika Jesu. Manje ngihleli nje lapha ngiyasho ukuthi awu ngiyabonga mamfundisi sevela bebeka izandla ngizovela ivalwe inkonzo vele siphume siphutshuke manje sebeyangibiza. So with that bazalwane I will gonna be with you isikhathi esincane kakhulu ngephambi kwenu egameni lika Jesu. Amen. Ngiyacela bazalwane before we do everything sihloniphe kakhulu the visionary barrier umnikazi wombono umhlengi kakhulu. Ngiyacela ibandla lishaya izandla kakhulu egameni lika Jesu. Amen. Let me speak like this bazalwane ukuthi uma ubona ivision igcwele kanje. Amen bazalwane ba? Amen bazalwane ba? Akusho ukuthi nawe hamba uyoqala imovement. Nikhona bazalwane? Niyangizwa lapha emumva? Uma ubona kugcwele kanje, don't be excited ngokubona iexcellence nezinhlelo bese ufuna ukuyoqala. Ngoba my intentions for me to stand here is to say yimbi into yabantu abaqale izinto besingabi nama result. Likhona libandla. Nikhona bazana ba? Yimbi into more especially mayiqalwe egameni lika Jesu. Bese ingamvezi uJesu ngama result. Sanibona bazalwane. One of the most useless things we have ever done njengebandla is to spend a night sihlangane kanje kube nezilingi but after that ama result angabonakala. Ikhona kodwa lebandla. Tshela makhala. Amen. Praise the Lord. My intentions bazalwane, my intentions sisemsebenzini wenkosi sisensimini ukuthi yonke into mase sesiyenzile bese iba nemphumela. Sanibonani bazalwane? Yonke into mase abafethu sesiyenzile khuluma nami esisijana bazalwane bese iba nani? One of the other stigmas eselimaze ibandla in the house of the Lord there is so too much entertainment. There is so too much entertainment and iqala umuntu ephuma endlini ephatha amathawula amathathu and ibonakala
ukuthi siyojuluka. We have made the house of the Lord indawo yezidakwa, abantu abadakwa bephume ekuseni besompa but bengenama result ento abayihlangeneyo. It is good bantwana basekhaya ukuthi uma sesihlangene sikhwele, it is good ukuthi sibe nezitembu sithomo, but lithi izwi kaNkulunkulu linye igama elinikezwe abantwini ukuba bonke abantu basindiswe bephile ngalo. So now the worst useless moment we can ever do ukuhlangana la kumoshwe i-sound system, kumoshwe imali kuthengwa amanzi, kumoshwe imali kukhokhelwa keyboard player, but the purpose kaKristu ingafeli. And we have tried to put excellence then to put God. We have tried to put excellence. Sipoka yonke into nathi sizihlele ama message right. But uma message right angabibikho umnikazi we message. So now in this night ngifuna ukukhuluma ku host ukuthi awungaqokwa abantu because of excitement, but let us collect people because of the purpose, so that the will of God must be fulfilled. Singabi ibandla lihlala ubusuku bonke sihlekwa ushembe ngenxa yokuthi ushembe emafutheni akuvaselina unemphumela, kodwa ibandla likaNkulunkulu alinayo umphumela. Ungena iqhubeka, izihambi iqhubeka, ungena umuntu egula azaphume egula, ungena umuntu ehlupheka azaphume ehlupheka. Webazalwane yekani ukwenza uJesu abemncane. We serve the living God, the most powerful God. Praise the Lord. Let me advise the church. Uyabona uningi umsindo sendlini kaNkulunkulu. Lelibanjani amen bazalwane bami. And abanye bala abalethwanga uJesu, balethwe izinkinga ngoba beze endumbeni la kuzophendula khona into zabo. But allow me tonight to introduce the name Jesus, the name that is above all other names, the Messiah, the Alpha and Omega, the King and the ruler of everything, the one who rules, the one who shakes. Elithi iBhayibheli izwi lakhe makelehla alibuyele mumvani lamphatha, alibuyele mumvani ngawenzanga umsebenzi webazalwane ukuhlangana kwethu kube umlilo. Seliphakathi kwabaprofeti ababili, seliphakathi kwamakhosi amabili. Elithi uthi umprofeti hlabani inkunzi bese nibeka neinkuni bese kuthelwa amanzi, ngoba I'm not ashamed of this good gospel. I'm not ashamed of Jesus Christ. Akunamahloni okhezo. Now ibandla seliqoqa abantu but abantu bazalaba iswethu. Amen. Amen. Usalo kuhlangana lidela ukuthoma hamba niyolala umitweni yazibana mphumela. Ngibonile kusichitha imali thina njengamabishop sihost inkonzo. Sijajulisa inkonzo ihambe kahle kodwa ama result enkonzo angabibikho. Ngoba endlini kaNkulunkulu kwele entertainment niyadansa, niyajika, niyadunusa, niyathomoya, niyalala, niyashakala abakhasipha, niyariprokoshata, kodwa impilo yethu still imile. Sihlekisa phambi kwezwe, sihlekisa siphezu Kristu. As next week we are going to a Passover, siyobonga, siyobulisa, siyocelebrate indoda elekile, kodwa impumelelo kuningi ibandla lana. The time must go, the moment must go. Angabi movement yaqalwa abantu abefuna imali.
Angabi movement eqalwe ngabantu ababepusha ikhalenda. Angabi movement eqalwe ngabantu abakuna-competition. Kodwa kube i-movement makunabantu abaphumela athi ukuthi ngibonile okugcwele konke, ngihlangane nesandla sikaNkulunkulu. Then my life has started to change. Kufike emakhaya kube lento eyiphumayo ngoba besizothatha izinto ngiyashumayela uNkulunkulu onamandla, odabula izibopho, odabula amaketanga, owisa yonke imiphangala yesinta. Let's be intentional of the result. Somebody shout amen. Let's be intentional of the result. And if we add the lentils in Christ yokuthi abantu bethi bezokhonza kube nabantu abathi kumbelwana imigodi, because we have started to make competition in the place of compliment. We started to make competition in the altar of accomplishment. Kumnikazi we-altar wahlela kwase kuzoba umthelezi. Umthelezi uphethe ititle ye-prophecy. The time is over, bantwana basekhaya. We are intentional of the result. That is why lento yangamsindisa isifuna isiphukuphuku, lento yangamsindisa isifuna isilima, ifuna umuntu othi ngihlangane nesandla ngeso isandla sehlala phezu kwami. So my life will never be the same again. Let me declare this night, in this morning, that must be around yako as a safajo masingelini. But isibambela in the book of Proverbs. Kuke kwaboshwa umholi ogama lakhe linguPeter. Ngenxa yokuthi uPeter uboshwa useqale wathatha ibandla walibeka in an institution, and that institution is an institution of prayer. Somebody shall pray. Somebody shall pray. Somebody shall pray. Wathatha ibandla walifaka emthandazweni ngoba abaqedwa abantu abathandazayo. Bakonamasotho la endlini abaqedwa abantu abathandazayo. Kunabantu abakude nezwe abaseduze neThomoyi abaqedwa abantu abathandazayo. Yini into engiyaziyo ukuthi basesithomoyile siyajabula kodwa emthandazweni siyashintsha. Yini into engiyaziyo mase sikhwekhwile siyajabula kodwa emthandazweni ngiyawazi ama result omthandazo. Ngiyawazi ama result omthandazo. Abantu abaphambili abaphatha ama-mic baphila umathanda. Ngoba vele senaphusha i-prosperity nayeke i-holiness. Senaphusha indlu kaNkulunkulu isiyindumba la kugidwa khona, la kulandwa khona izinto. Mara zilandwa ngabantu abangamazi umnikazi wezinto. Namhlanje ngifuna umemezela umnikazi wezinto uJesu igama lakhe. Odabulile amazulu ehla uehlele emhlabeni. Namhlanje abafowethu sihlangene ngaye. Ngiyazi abanye bebezela ukuzokhweka, ngiyazi abanye bezele ukuthi we got the movement. Namhlanje I want to raise the name Jesus, the name that is above all other names. Alpha no Omega, inkosi yokuthula oyekhona ekuqaleni okhona osayo sazoba khona okwedlula konke kodwa linikile igama lakhe liphakeme kunezintaba. Singahlangani kanje siphume sifana amantombazana. Your trend. Lothandaza uphethe ifoni.
akakayazi encounter. No thandaza uthandaze bephethe iself. Akayazi encounter. No rababashata na urababashata nekamera. Awuwazi urababashata nekamera. Uma sekwehle alabarosha. Kwehle umnikazi wezinto. Kwehle umnikazi. Athatha amakamera. Kukathanga iwiva. Kukathanga isikhwama. Kulahleka isudu. Kwehle. Part of the will kaNkulunkulu. Abana kethenda TikTok uzongaphambi kwepulpit. Kodwa ngamazi umnikazi wepulpit. Indawo engcwele le. This is a holy of holies. This is a place of the highest priest. This is a place of people who live the holiness. Kamalake Ali Kelinye until people see the result. Angazi mani online ngisizeni. Niyoyeka nokuyotoyize emgwaqeni ufuna ukuvesa uJesu. Ngoba seniyamlwela niyofunana nokuthi state of presidency sinizwe niyome emgwaqeni nitoyize njengabantu abangakholwa abafuna imfuno. Thina sitoyisi thina bafowethu. Asitoyisi ngene taxini kunesangoma siqubule sihayize ngoba siphethe inkosi enamandla. Sikhethe siphethe uNkulunkulu ongapheli koNkulunkulu. Ifana umuntu ozenkonzweni bese libela amamutha adlala TikTok nasesontweni ngoba nijahu post. Ejesu mini uyabuka. Yet we are busy buying sound. Siyaphaseke njengamanje. We are buying sound, we are buying the sacraments. We are preparing garments. Bapha abantu abaprepare ngomthandazo. Njengoba une-depression, depressed ingubo ozoyigqoka ngoba ufuna kuyovela uflesh. Kanti ubathwanini kwathi uphethe uNkulunkulu ngabe udepressed yilokho. Ngabe uthi hayi bafowethu noma ngeza ngingibaniki. Kodwa ngihamba nekukani kudani. uNkulunkulu ogibela amafutha ngayikona. Osipha yena ukuphila. Ophethe amandla njengengubo. uNkulunkulu ophezulu koNkulunkulu. The name Jesus. The name Jesus. The name Jesus. Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. Hamba nami igama lika Jesu. Igama lika Jesu. Kumele masibize igama lika Jesu kunyakaza imithe emagcekeni akithi. Uma sibize igama lika Jesu kunyakaza izibopho empilweni zethu. Uma sibize igama lika Jesu kunyakaza ingcaka esafakwa zona. Sihamba negama. Uthandaza ukade makeup. Awuthandaza ukade umnikazi. Uthandaza ukade ama-eyelashes, ama-eyelash. Kodwa konke lokho kushaya, bona lokho kushaya. Ukade bona. Yingakho ungayazi encounter. Uyolufunda lelo verse elithi njengomuntu wehlela endebeni zika-Aaron unjalo. Uyayidinga ngokuyifunda, you will never attest. Sabiza leli
igama kunento ehlehlayo bafowethu. Kunyakaza izibophe impilo zethu. Kuqaqeka amafika ophe amakhaya ethu. Kuqaqeka izinto ezivimba impilo zethu. Kuvuleka leli gama lingaphezulu kwakafanyana. Leli gama lingaphezulu kwashefe. Leli gama lingaphezulu kwamkhu. Leli gama lingaphezulu kwa-ala. Leli gama lingaphezulu kwa-wonke. Kunenyanga ezaziwayo zafa. Kodwa kunendoda in the group of Israel. The tomb is empty. The will is resurrected. And he ascended. Umsebenzi owenziwayo bafowethu eCalvary. Ngiyabona wena ucabanga ukuthi uJesu wakini kunomsebenzi owenziwayo eCalvary. Ngiyakubona uyazitshela uphakeme kodwa ngicela ukutshela kunomsebenzi owenziwayo eCalvary. Mina ngiyabona ubhizi worried kodwa kunomsebenzi owenziwayo eCalvary. Kunendoda bafowethu eyalenga. Leli iBhayibheli iyashow isipikile on the left hand side. Iyashow isipikile on the right hand side. Iyashow isipikile onyaweni. Bayifaka umphela wameva. And now for me and you to find salvation. Social media post network. So post and share. I need 1, 2, 3. Ayiki ngoba ngilahlekela umfakazi uNkulunkulu akasasebenzi. Yabona ngoba nithwethwa nje ukuthi ibandla nakufakazi. Manje isimanga yikho lokuthi kufaka iwivi yakho wathwethwa kahle. Kanti uma kuthiwa bekunobufakazi bona abantu besukume ema-wheelchair bama ngenyawo uyehluleka you compare what you have and the miracle of God. Then the miracle of God arise at the path of all the things that are happening. And now you find the reason. You find the reason. Asihlangene ebandleni likaSokhaya ngiyacela isonto lakho ngoba sumile. Because the last revival will never come ibandla linje. Ingakho na social media lihlekwa kangaka ukuthi alinawo ama result. Sokhaya uyabona isizathu esenza ukuthi abantu becomment ku social media bese umuntu evuka ufufunyana ukuthi abaphendule. Ingenxa yokuthi uzama ukudefend ukuthi yena vela kanayo imphumela. The reason nilwa ku Facebook na TikTok uma kunabantu abakhuluma kabi ngebandla bese uyabonakala uyafutheka nawe ufuna ukuveza. It is because you are trying to defend, hence you know that there are no. The reason nilwa kangaka nizama ukuzichaza ingenxa yokuthi lento enifuna ukuyichaza nizama ukuyimboza ngokuthi vele nina anayo imphumela. Enye into ibandla encountayo ekhona njengamanje kumiwe emapulpit kushawa isolo. Yet I can present on the last one page of the soul.
ngenxa yokuthi you are trying by all means esokuphuza you are trying by all means ukuthi ufuna ukuveza engane kanti uveza uKristu. Okay, ake ngikulande nayi location imphongolo usendlini kaDagona wafaka umphongolo wenza umsebenzi until you know the great thing about this generation sithanda imfundiso khuluma thanda imfundiso. The great thing about this generation of 2000s and 2001 mayikhona ukuthi ayamthanda uJesu, but the bad thing about this generation awabazi amandla kaJesu. That is why njalo ngisho uma man of God, the anointed one, the prophet, the international speaker, the guest speaker, doctor and the bishop, the chancellor, noma ngaphambili akana ubufakazi boba bubhengu. In this call noma ngaba umefuna ukuveza uJesu funeka yovusa ubheke emathuleni ngoba vele uyena umuntu oclose ngoba uJesu wayekude. Kanti uma kuthobe umuntu ohlala endlini yombumbi akuvusi uJehova yenzile. Njengamanje kutrend ubaba NJ Stone uhle, it is wonderful, but it is a sign in the kingdom ukuthi abekho abangathathimeni. So now let's rise up and join ngoba uyena owi last generation owenza amandla kuNkulunkulu. Ngoba nina niyakhwepha, niyathoboya, niyamekhapha, niba ngamaduku nangamabhulukwe anifune kusithekela. Nawe nje yazi esontweni lakho ukuthi lokhu afike esontweni lakho kunalo mama ophethwe yi-asthma futhi uyambona ukuthi useyofa, yet ukhona. You are one of the disciples, as you say, but yet the result of being a disciple is nowhere to be found. Lithi iBhayibheli bantwana basekhaya ukukholwa okungenamsebenzi, and that is the reason I sing and I shout. I'm here intentionally in the house of the Lord. Ngiyacela baphathi bemphongolo, ngiyacela ama-ministers, ngincane to say this, but the one ongaphezu kwami mkhulu. Ngiyacela ke siyofuna uNkulunkulu bantu basezulwini. Ngiyacela kuba movement esiwenzayo ake siyofuna imali ikhona ingekho ake siyofuna umnikazi. Baba, the church of God have moved from the esekelweni singuKristu. So mhlengi uma ukhona take this ngabo bonke abantu bakhona. Ungayiqali into engeziba namphumela. Rather ivale ngoba you are one of the one o deceiver thina. Wandisa into yabantu engathi babhenguza ngenxa yokuthi and uyazi na ukuthi lelo sonto kulo ngomfundisi okuyena awazi wabizwa, uyamazi wafunda na washwa isikole ngeyiprofetha imbili waseqala iministry. Yingakho nihlebana nize nihlukane njalo ngeSunday funeka nipheke ukudla ukuze nibambe abantu.
Uyabona njengoba esontweni lakho upheka nje kuphela igrosa. Kusho khona uNkulunkulu enimkhonzayo akuyena uNkulunkulu weprovision. Vala lelo class uyele emumva uyofuna into ethelele. Ngoba lento yethu bafowethu iyinto kaNkulunkulu ngempumela. Into engenayo impumela ivaleni ngempela. Ungangathi nje uzulolonga ufuna uba yi-worship. Mangaka ama-rehearsals osuwenzile. Mangaka ama-practice namaculo enizowadedela ngoba aninawo amaculo avuka kumoya. Yonke into eniyenza la yinto enirehezile. Ngoba umnikazi wenkonzo akehlanga kusehle nina neprogram. Wabona ukuthi nihleli imbala, no offense, nihleli imbala namhlanje upinki kusasa ublue ngoba upurple. Ukuthi nifuna ukuba bahle ngoba ayikho into ezo-attract abantu ngoba lento ekini ayinayo amandla ukuthi umagnet. But the moment we know, ukuthi as much as small as we are, but dynamite comes in small packages. Awukwazi ukuthi ukhulume ngoraba bakhoshata libabaziende but impila nge-remain statement hamba ohlola lezo zilimi ukuthi unamandla okudabula amazulu uyengale kodwa impila yakhe imile la. Go and check about the spirit of discernment in the house of the Lord and said Mamba fethu yes. Imvuselelo. Thina webafowethu asifikanga la evangelini sekukhona ama 500. Thina saqala ivangeli emagarage sishaya izandla. Uma sihlabelela kube nomuntu osuka le athi udonswe into. Nina senisekele kahle nafaka ama-show mic nafaka ama-500. Come on my son. Nenza yonke into but yet into yeni nomsindo kodwa ayina impact. Uyazi nawe lo mfana ohlele esontweni ukuthi hayi ngoba ekholwa wambeke ingcengceni. Kodwa ama-ushers babekene emabeleni ukuze bezohlala. Uhleli nje uyigadile ukuthi mangahlala kuleli yabele manje angeke ngisahamba kuleli sonto ngoba nami ngisephaphe ngoba nikhuluma yonke into niyabiyela. Siyabiyela akubiyelwa uNkulunkulu umehle phakathi kwabantu. There will be so much utterance. There will be so much glory. The Bible in the book of Acts chapter number 2 ngosuku lePentecost ibandla lalihlangene and the Spirit of the Lord entered the temple with everyone in the house from the power and kwabonakala umlilo wehla phakathi kwabantu ayilo wathi libabaziende ilababa koshanda libabazi abuye ngaye athika ayithika bashanda kula babaziende lelo omunye athi